ngize nendaba allegedly hayi kwa-GNU ziyakhala kwa-GNU. Ugogo uGodzilla ufuna ukuphatha ngenkani, ufuna ukushaya unyawo ngenkani ukuthi uyoshaya u5 lapha kwa-GNU. Nakuba-ke ephinde iphika leyo ukuthi i-GNU leya uthi cha laphayana coalition phakathi kwakhe nobaba wenkomo. Manje-ke laba bakwa-Green nalaba bangapha eNdlovini abafuni masithi akuyona i-GNU le. Babone ngathi mhlambe sinomona, ngazi ukuthi yini esingayimonela ngoba phela ayikho into ebalulekile nge-GNU ngaphandle kokuthi nje kuyovikelwa amandla abanye abantu nesinkwa sabanye abantu ukuthi baqhubeke bayidlele. So ayikho into esingayimonela lapha thina kuphela nje ukuthi asihambisani nayo, hayi ukuthi sinomona. Kunomehluko phakathi kokuba nomona nokubona into okungeyiye yakho. Uyabona i-GNU nje hayi ngafoster nje phela ngoba niyingxenye yayo futhi ayikho into eningayenza, kodwa nje i-GNU akuyona yenu, into nje engeyona yenu. Lapha ku-GNU abantu ababalekile yilabo abalapha phambili. Wena njengomuntu wavota ayikho into ekusiza ngayo, so ayikho into esingayimonela ngoba nani ayikho into enijabulisayo nge-GNU. So manje abanye abantu banokuphatheka kabi masithi akuyo cha, ayikho into esinomona ngayo thina ngento nanenganisizi ngalutho. Yini esingayimonela? Cha, thina sifuna nje nivule ingqondo zenu nibone ukuthi kwenzakalani. Abanye bayabona-ke kodwa sebehlulwa indaba ukuthi uma usupport iqembu lisupporta noma libheda. Yingakho benga-understand ithini ukuthi kungani siku-MK manje. Kwayona i-MK uma ngabe kuwukuthi iyabheda angeke size sikuvumele lokho. So abantu kumele bakuqonde nje lokho ukuthi uma ngabe into uyijoyinile ngoba kunezinto ezithembisile, uma ngabe ingadeliver kulezi zinto ezithembisile, sikuphi isidingo sokuthi uqhubeke uyeseke? Mina nje sayidini lami angisiboni. Uyabona nje mangabe ngake kuthiwe manje ngithola umsebenzi, kuthiwe nawo umsebenzi uzosebenza kuleli office okanye uzoshayela nali truck. Uma ngabe kwenzeka kuleli truck sengilishayela ngathenjiswa ukuthi ngizawuhola nawo 2000 ngenyanga, uma kuphela inyanga ngingawutholi lo 2000, angisiboni isidingo sokuthi ngingaqhubeka mina ngithi ngizawusebenza kuleyo nkampani. Mangabe anguthola lo 2000 ngiyashiya phansi. So asifanani, abanye abanankinga bangaqhubeka nje bayisebenzele noma bengatholi lutho. So asifanani. Yabona nje mina iqembu mangaba lideliver bafowethu hayi khohle iqembu nje lingadeliver mangabe lithembisile lase lingakwenzi lokho elikuthembisile seliwatholile amandla, hayi khohle shiya phansi. So ke nakhona lapha kulo GNU wenu bafowethu asinamona. Hlalani ku-GNU wenu mangabe nijabule kodwa nje ayikho ke into okuthiwa uGNU sekusho umnikazi wendaba. I hope senizwile mangabe kusho umnikazi wendaba ngoba makusho thina kube ngathi mhlambe kini senziwa umona lo niubonayo ke thina ukuthi sinawo. Thina kodwa nje cha, hayi mina nje anginamona Nkosi yami. Hayi neqembu lami mina engalivotela ende ngiyabona ukuthi ngabe lawathola amandla, ngabe kunoshintsho olukhona manje ngabe ushintsho olukhona ngoba njengoba lingawatholanga amandla kwezinye indawo liyaforced ukuthi kube noshintsho. Abafuna ukubona ke bazokubona lokho, abangafuna ukubona futhi angeke bakubona, asinendaba ke nalokho. Ngiyazi abanye bazobuza ngo-Athazwane ukuthi kwenzakalani kanti wa resign wabuyiswa, sebuyisiwe useyaphinda futhi uyaxoshwa. Ayikho into engizoyikhuluma lapho ngoba vela ayikho into ebalulekile ngalokho. So ayikho into engizoyikhuluma. Ngicela umuntu angangibuza lutho. Ngiyazi abantu bakwa-Green bayathanda ukubuzana, kwasha kwacima Athazwane okanye MK, ayikho emandleni. So ayikho into important ozothi mawuzwe indaba zakhona zikuncede okanye zingakuncedi ngoba vele
ayikho emandleni, kodwa eze GNU is a national interest, because manje uma ngabe kukhona into eyenzakalayo bathi bona into uma ngabe ihambisana nathi yenza ukuthi idola liwe, uma ihambisana nayo liyakhuphuka kusho idaha, asazike mhlawumbe babeqinisile noma liyehliswa yibi idola noma wezala asazi. Uma ngabe ukuthi ijabulise ilokhuzana idaha yenza izinto ezipositive ijabulise idola liyajabula idola, kodwa uma kuyithi idola liyawa. So there's nothing interesting ngathi esibisi idola, so ngingaziwarisheki vele asikho emandleni. Warishekani ngaye GNU le, nathi vele uma kukhona into esizwa ngeGNU sohlala sikhuluma. Ilapho nje lento futhi ayidingi lokhu ichazwe kakhulu, ukuthi ngalokhu kwena ngibuza ngayo others one. Okubalekile ukuthi njengamanje le GNU yenu sechazile uGodzilla ukuthi akuyona. Tako